Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sebevele bakhwele badilika kumthandeni manqele abantu enkundleni zokuxhumana emva kwesiqephu sanamhlanje ohlelweni ushuni kaMaskandi olibonakala ku SABC1. Sanibonani ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bakhwele badilika abanye benza ihlaya enkundleni zokuxhumana emva kwesiqephu sanamhlanje ohlelo ushuni kaMaskandi la olikhuluma khona ngempilo yeGcokama. Kubonakale umuzi wakoMshovo, abantu ke ba screenshot leso sithombe abebewubona njengomuzi ke ongekho ezingeni. Babeke sebekhwela bedilika kwiGcokama, abanye bedelela uMshovo ukuthi ke kanti udelela kangaka nje kubo kunje. Abanye ke kubathintile lokhu kwangehla kahle ukuthi ke akekho umuntu ozikhethela la azalwa khona. Kungani abantu behlekise ngomuzi wakoMshovo? Abaningi bagxeke iGcokama ukuthi umuzi wakubo muhle, kodwa ke owegidangoma lakhe kungani beveze umuzi onjeyana. Bathi ke ungathi kuyathuthwa. Bafethu abantu babe nokukhuluma okwahlukahlukene khona lapha enkundleni zokuxhumana. Abantu besho khona ukuthi iGcokama engathi alwaholeli amagidangoma alo. Kungani lensizwa ingalungisi ekhaya? Begxeka yena uMshovo kanye neGcokama. Bafethu mina ngizothanda ukuzwa okuphawula kwenu khona lapha kwi-comment section ukuthi ngabe kuhle yini lokho okwenziwa abantu khona lapha enkundleni zokuxhumana. Abaningi abasithandanga lesenzo, bathe akekho umuntu ofanele ukuhleka omunye umuntu ngekubo, njengoba bathi umuntu akasikhetheli la azalwa khona nanokuthi ke uzalwa ngabazali abanjani. Bafethu asiqede le ndaba khona lapha kwi-comment section. Ongibambeke evidweni elandelayo.